Sunday School egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Sukuma ke bathandekayo nokumbonga ongabonwayo. Sukuma bathandekayo nokumbonga umdali weinto zonke. Sukuma bazalwane nokudumisa nokumphakamisa. Ngoba lo muntu lo esimkhonzayo uNkulunkulu mkhulu kakhulu. Akasilelwe ukuthi ungathi uswele into ongamdumisa ngayo. Amen. Akukho nje ukuthi ungaswela ukuthi kambe lo muntu lona ngingamdumisa ngani. Mkhulu kakhulu. Ingakho negama lakhe linguNkulunkulu. Noma bangalithatha abanye onkulunkulu bayathatha njengoba abantu bajwayele ukuthatha into zabantu, kodwa bona abayeni uNkulunkulu. Ngoba mangathathwa omadlozi, kuthathiwe izinyanga, kuthathiwe ini konke izangoma kubekwe la, ngoba labo bantu abantu abakhulu abathenjiwe emhlabeni, kuthathwa odokotela babekolana, bese ke kuthathwa ke uNkulunkulu abekolana ke kuthiwa ke ake nishoke nina odokotela, nani ke zangoma, nani zinyanga, nani madlozi, ukuthi nina yini nakudala nina. Ngoba nina konke nikusebenzisayo nina nithatha okukalo. Nakwenza okwenu kubi, ngoba nakuthatha okukalona nakwenza okwenu naxabana naye, kanti kube nakuthatha nakusebenzisa, kodwa nikuye nikusebenzisa ngendlela yakhe, ngabe kulula. Manje nakuthatha nina najivasa yena, naphoxa yena, akabi lutho yena. Mkhulu bazalwane. Yabona mina into eyayingibusise kakhulu okudlula konke ukunqamuka kobusuku ebusuku. Masivuka ngo12 usikhuleka, ngikhuleka ngibusiseke ngendlela emangazayo. Ngoba ngithi izolo manje selihambile, alisobuye libe khona, sekuzini namhlanje, namhlanje nalo lizodlula futhi alisobuye libe khona. Ubani owenze lokho? Noma ningabakhonza nibadumise, nibabeke endaweni nibabeka kuzo nithi bangcono, kodwa akakwazi ukunqamula izolo namhlanje akekho. Akekho. Amen bazalwane. Ngisho nama-devil worshipper nama-satanists avukame ngeenyawo ngo-12, ngoba u-12 sewumnqamula juqu ukuthi ekade sikwenza namhlanje sekuhambile, kuhle kubi sekubhaliwe, sekubekiwe la kubekwe khona, ususilelo ozokwenza namhlanje. Manje nawo ama-devil worship usuku usathane enze iy'nkonzo zakhe nawo ukuthi manje sesiqala kwanamhlanje, ngo-12 sesiqala kwanamhlanje, sesiyobabulala, sesiyobadestroya namhlanje, sibenzile izolo kodwa namhlanje. Umzalwane yini akathi ngo-12 namhlanje ngimelene namaqhinga kaSathane. Angibazalwane, ithi ngabankulu indaba ingabusazeka abazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sengiyabona bafundisi bami, sengiyabona ukuthi ingakho emasontweni kwakho ama-team. Ngiyayakha i-team namhlanje, ngiyayakha ngoba nina niyabheka nina. Wemama Mzilili usho ukuthi lezi ingane zami zenani, nisho lokho bazalwane, nithi bayekwenzani nje babe njenani? Kambe ngisho ngoba mama bampela kanikhuluma amaqiniso bazalwane, sibalu ngaNkulunkulu, siphambi kaJehova bazalwane, ake sikhulume iqiniso ukuthi bayihamba sikhuleka endleleni ukuthi ingilosi isifane ney'ngane ezinje. Suku mama, suku uzohlala, buya suku hlala, ngiyasebenza manje, buya mama uzohlala. La makufika u-Alice uyasuka, hlala u-Alice la i-team lezohlabeleli, ngoba manje lo mntwana uyagqilazeka yedwa. Uqala iculo lo mntwana, uthola ukuthi eqala iculo, thina sesicula kakhulu, sesiyamgcindezela. Abalapha nje abasamuzi ukuthi uthini, ngoba thina manje sesicula kakhulu,
yena uyedwa manje kanti ufuna ngabe balekelelana mama was so Amen. ke ngizwe nje manje kubhimbwa la inkonzweni songithola kahle Amen. ngoba uNkulunkulu niphila amaphimbo niphila ukuhlabele niqashile lapha nifuna nize nikhona niyokhala ngelilanga lamaphimbo ingasaphumi selikude Amen. niyokhala Amen. fika mama Alice uhlala la nina nishaya indlela esibili noma niyeza niyagida noma nigidi asikhathali ngani msanilokhu nibasukumisa nibaphoxa labantwana ukuthi uko akasuphusha umuntu entweni kaNkulunkulu Amen. umme uNkulunkulu ukhulumile ukuthi omemba amabhili Amen. khulumile uNkulunkulu kulo mama lo weze mhlawumbe kuwe wazothi uNkulunkulu la imatsheni lana the most anhlatshwanga yisu umuntu ongahlatshwanga yisu akanayo imongcwele inxeba lasezulwini enhlizweni akanalo inxeba lahlaba inhliziyo uma unenxeba lahlaba inhliziyo ubinakho ukuthula awubinakho ukuphumula uma unenxeba njengoJesu wena inxeba njengoJesu wahlatshwa wena yizwi Hallelujah, glory to Jesus. Baba siyami, ali awekho nje amabhentshi. Tshayela baba siyami sakho. Kanti hawu siyami, hallelujah. Nojabula nima ngisukuma konakala izinto ngithi glory. Hallelujah. Amen. Amen. Ngoba yini angithi niyezwela nani? Umfana lona akakwazi ukuthulisa. Noma wosha umsebenzi ongeme nani anisakwazi ukuthi kube khona ojampa nani se ema wosha umsebenzi sekuyafana nje konke yabona njalo kuze kube ngathi ematsheni kuyakhulunywa koYouTube kuthiwa yeyi ngempela nikhona ematsheni kodwa yeyi umuntu uyanishaya amen ngoba akekho ukuthi mangabe lo ethi emawusho umsebenzi omunye angena booster ngendlela yakhe masinyane engakezwakali lokuthi uthini uyazwa namhlanje ukuthi uNkulunkulu ushawa kanjani uyazwa namhlanje ukuthi uNkulunkulu sediyedi amen shayithimu ke manje shayithimu ngizwe ndonda la ngifaka 10 days amen faka 10 days umkhuleko ndonda amen amen besambile ke bazalwane siye eDavidton hey weba kusasa ake kube khona ibhasi bazo ngoba niyathanda ukuhamba manje imoto encane isincane ke nayo le futhi isincane bazalwane ngoba ukuhamba kuyakhulisa yo ngingaka nje ukuhamba kuyakhulisa kade sile eBushbuckridge sabona izimangaliso zikaNkulunkulu abantu bekholwa kodwa abantu bengenamfundisi bengenalutho bekholwa 85 years abantu bengenamfundisi begcina izwi likaNkulunkulu belitshelo uNkulunkulu siyafika futhi eDavidton mama ikoloko futhi hey bakithi yiyo nangu umfundisi wami bezambe naye khona yiyo lo ndaba masifika lapha ya sifica ibandla liyahlabelela ngithi mina nakho ke madoda yabona ke la size enkingeni ke la size ko Blaze the Lord ke la sizoba senkingeni mase bafica bechisa kanje o Blaze the Lord phela baya overtake ngathi mina ayana hlabelela uqale ukuthi make bathula ngijayiko singene sibangene bangeneka yini Ebila phaya uyazi sifike I'm sure 12:30 ngo4 inkonzo isiphelile uyazwa kodwa kufakaza wonke umuntu befakaza ngezi 1 2 3 1 2 3 1 zishayana hayi usilandela la ulandela umqobezo hey bafakaza abantwana bakaNkulunkulu sukuma omunye usisi wathi omunye usisi mina ngasindiswa yiWorship mina amen ngasindiswa kuYouTube mina sizobukhona zona bukhona eDavidton sizofika namhlanje ungathi Davidton okay
mina ngasindiswa ku-YouTube mangizwa ukuthi ama-YouTube kanje webazalwane noma singakhuluma kabi ngo-Enigma simusho khuluma wena ngabe wena uphendule ba mina ngake ngikhulume ngo-Enigma ngoba ngikaze ngiphendule muntu mina ngake ngikhulume ngalowo muntu lo mina ngikaze ngiphendule muntu bathi sezu Enigma ethi Enigma ethi silahla amabhulukwe ethi silahle yinto koma-weave wenu lokhu ubalowo 3000 ubalawo 2005 athi sidura kangaka lezinto wabhubha umhlaba webantu uthi washisa bayishisela bona amabhulukwe uthi kwathi manga bethandaza izwi lamtshela lathi vula i-odrop namhlanje uthi ngangitshelwa izithatha lokhu uthi lathi phakamisa umatrasi uthi ngaphakamisa umatrasi uthi ngayithola iy'nwele zendiya ngithola umatrasi uthi ngayihoshisa uthi ngayithatha uthi ngayoyifaka emlilweni uthi ngiyagula lapho ne-HIV ngiyagula ngidla ama-ARVs lapho nomntanami wathelele kumntanami uthi kwathi wathatha yonke lento oyishisa uthi ngayithatha ngayifaka umlilo uthi mangifika emsebenzini ngaxoshwa mangifika emsebenzini ngaxoshwa noma ukhalela nje engaka nje yakhala uNkulunkulu enzeni mangifika emhlabeni uthi akulanjiwe ekhaya kuhlushekiwe ekhaya uthi ngixoshiwe uthi ngenhlanhla umntana wathola umsebenzi uthi umntana mayithola umsebenzi uthi ngathi inkosi ngenzeni uthi kwanephimbo elithi ngeke usasebenza wena uyoshumayela ivangeli wena akaze lo muntu ahlangane nabafundisi ushumayela ethwathwa kuphenduka abantu uthi wathi uNkulunkulu udayisa ama-neatness ngizokondla ngalama-neatness kodwa ama-neatness ugibelile ethwathwa uze eDavidton ngemali yama-neatness ngeke ubusiseke uNkulunkulu angakwenzisanga lutho amen uthi ngalahla amaphilisi uthi manje from 2024 iphilisi angilazi uthi ngiyayiphilela ubukhona nangu umama ubekhona esinayo hayi asikhuluma mangama iqiniso sesimangeke uthi lo mama lona uthi manga wathi ngiyobeka izandla kwabagula abayophila utshela uNkulunkulu uyedwa amen bathandela uthi ingane yami ngathi mina sengiyakulahla amaphilisi ngiyayilahla zonke izinto uthi ingane yami yathi mina mama ngeke mina ngilahle lezo zinto lezo ngathi umntanami umuntu kulungile ngeke ngikwenze uthi ngakhuleka uthi yabuya ingane yami yathi mama kunephimbo elikhulumayo uthi ayisivula ama-odropu isikhipha amabhulukwe isivula amakhabethe isikhipha amaphilisi amen yini ayenza lokhu ukuthi uNkulunkulu enzele ngani ukuthi lo mama lo uvumile amen kwenza intando kaNkulunkulu amen siyavuma abazalwane kwenza intando kaNkulunkulu angithi ngizodlala angithi mawusuthi ngiyeke lento Nkosi ngokwenze njalo vuma njengoMaria owathi intando yakho mayenziwe amen lo mama wavuma lo mama lona izinto ziyazenzekela amen wasidla lokhu ukuthi bakhulile bazalwane laphana bekhulunywa ngeBhayibheli hayi indaba okudlala wonke umuntu beshumayela phethe iBhayibheli athi vulani ivesi ethile athi vulani ivesi ethile athi vulani wonke umuntu lapha bekhulunywa ngezwi amen awazi labantu ukuthi izwi eliqine kangaka balifundiswa uba bakhafula nje umlilo amen umama lo kade siya kuye yena naye wasindiswa la ku-YouTube naye watshela umalume wakhe wamshuba izivangeli amen umalume wakhe wathi hayi lokho okweyingane kanti uzogula umalume wakhe ashone mayeseshonile umalume wakhe waqokwa bonakale sevutha lapha endlini bathandaza waphupha esethi umalume mntanami ibambe lento ibambile amen sengifike ngale mina wawungangitsheli ngani kanti ngangithi uyadlala uthi lo ntombazana uthi ngathi phenduka malume uthi wathi akusaphendukeki
isikhathi asisekho noma ungadlala la emhlabeni. Uyabona uma ukhonza uNkulunkulu ukhonze ngathi ikhanda lakho alisanga. Ma kusakhonza uNkulunkulu sazazi ukuthi ubani uyadlala. Usemdlalweni. Usathi bazothini mangithi usemdlalweni. Ngoba lesikhathi ongasebenzeli ngaso uNkulunkulu hlula nje na ukufakazela uNkulunkulu uyosikhalela. Uyosikhalela uthi ukube ngasekho. Amen. Ngoba ufakazi nje akukhona nokuthi uzofakazana. Thina wasifundisa omunye ubaba umama wathi ufakazi nje uzofakaza ukuthi Nkosi ngiyabonga. Isibusiso sanamhlanje sokuqala intathakuzo kwalivusa ikhanda lami. Khona ikhanda lingavuki namhlanje. Isibusiso sokuqala uzobonga. Asifakazi ngoba ekusewadume emasontweni ukuthi ufakaza ngoba uphiwe ifenisha unendlela unani. Asikufakazeli lokho, sifakazela ukuthi Inkosi yami usangiphile komzuzwana namhlanje ikhanda lami livukile. Livuke Nkosi ngoba usanginika second chance ukuba ngilungise indaba nawe. Njengoba uphiwa losuku nje namhlanje uphiwa ukuthi lungisa indaba noJesu. Musa ukudlala ngalo lolu suku. Amen bathandekayo. Manje ke bazalwane siyabonga uNkulunkulu kuyahanjwa ke kuyiwa eNanda bazalwane. Kuyahanjwa kiwe eNanda. Nikhuleke ke bazalwane kakhulu ngoba ngathi insuku zikaShembe mhlambe emgwaqweni ngeke sithole indlela yokuhamba sazi. Nikhuleke kakhulu bazalwane, siyacela ke bathandekayo ukuthi abahambayo kuhanjwe nabangakayigcwalisa imali angithi inyanga ikapheli abanye bozana ngalelo langa. Abanye bayofika ngalelo langa kuhanjwa kodwa khona kufanele ukuthi ube nemali kusasa kufanele uko deposit ibhasi. Ingakho sho namhlanje kufanele kuzwakala ukuthi obana abahambayo obani futhi abangahambi. Amen bathandekayo. Siyabonga kuNkulunkulu bazalwane, nibona nje itulo empty bazalwane. Abazalwane abaningi bahambile. Bashilo ke bazalwane bahamba basayolungisa incwadi lemazweni ngamazwe. Nibona nje itulo empty. Bahambile bacela imkhuleko ke bazalwane uma belungisa le kungathathi isikhathi basheshe babuye. Amen. Bahambile abafowethu nabodade wethu baye emazweni akubo bazalwane bayovuselela incwadi zabo. Ingakho itulo engathi empty njengazinkosi. Siyabonga kuNkulunkulu bathandekayo osikhathalelayo bazalwane osinakekelayo. Ilo naloyo bazalwane usenzela okwakhe. Awenzeli umuntu mawenza la evangelini. Ake sihlabelele ke bazalwane bese ngipha izwi sihlabelele u217. 217. Yebo buhle bokukholwa umsindisi wami ndabunga lolu boshakami ngisemusha ethabele inhliziyo ngiyamthanda yena umhlobo wami oyeke Mushé
Amen bazalwa. Amen ithando zenkosi. Akusikhona ukubeka izandla. Okwenza ukuthi umuntu aphile. Akusikhona okuphilisa lo mzimba. Okwenza ukuthi umuntu aphile. Uyazazi ukuthi uzokwenzani la. Impumputhi uBatman uyayimemezela Nkosi yami. Yayimemezela. Ngenkathi ugubhuza lo mzimba. Uhlabelana iculo lasezulwini. Khona ukuthintekayo kuwe. Ushaye phansi ngangesiyawo. Khona ukuthintekayo kuwe. Abakune dimone bathunjini. Uhlabelela ushaya isandla liyaqhubuzela. Yeah. Shaya isandla uyinikele ngephimbo lakho lonke. Uyinikele ngomzimba wakho wonke. Ajabule usomandla. Amen. Manje bazalwane sesajwayela kathi ngoba ungathi isikhuludo rimafaso. Amen. Shaya izandla. Ngenkathi ushaya izandla kuvuleka yonke imithambo yegazi. Ngenkathi ushaya izandla kuvuleka umthambo, ngenkathi uyike inyama yomzimba oyivele na uthola amandla. Ogijima emsiphe nasigijime ekhayeni. Amen. Asenze ngoba senze nje. Senza nathi ngoba siyayincengela Nkosi yami. Ukuthi mhlambe nje mangithi nje phambi kwakhe. Ngithi nje phambi kwakhe. Mhlawumbe akangikhumbula Nkosi yami. Kodwa mhlawumbe ngiyimele ngithele nje. Ubona isithukutezi la ukuthi
Asivule bazalwane. Sivule uJohn 15. Tshela umoya. Kwamfundisi asibongele izwi John 15. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu onamandla nanti izwi lakho Jehova elokuphila indlela lakho elelisibane endleleni yethu uNkulunkulu onamandla baba ngiyayibeka nayo incekukazi yakho uNkulunkulu onamandla ipha amandla imbathisa amandla kazimulo uNkulunkulu onamandla kungakhulumi yena uNkulunkulu onamandla kodwa kube uwe okhuluma kuye uNkulunkulu onamandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Umvini namagatsha. Bezwana. Mina ngingumvini owona wona. Ubaba ungumlimi. Amen. Amen. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Yilelo nalelo ezithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Amen. Nina selihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Dlalani kimi nami kini. Amen. Njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo. Amen. Kuphela uma lihlala emvinini kunjalo nani. Kuphela uma lihlala kimi. Amen. Amen. Mina ngingumvini, mina ngingamagatsha. Ohlala kimi nami kuye. Lowo uthela izithelo eziningi ngokuba ngaphandle kwami ngeze lutho. Amen. Amen. Uthini uthi mina ngingumvini. Amen. Owona wona. Amen. Ubaba ungumlimi. Amen. Abahlukani laba bantu. Abahlukani. uJesu wazi kahle hle ukuthi yonke into engiyiyona mina Jesu nguNkulunkulu. Amen. Ingakho lana thina asihlukanisi ukuthi sizothini. Yebo khona ubaba uyise indodana. Kodwa siyazi ukuthi masibiza uJesu sibiza uNkulunkulu. Amen. Siyazi ukuthi masibiza uNkulunkulu sibiza uJesu. Amen. Ngoba labantu angithi bayasho ukuthi bamunye. Amen. Noma ngathi uthi uNkulunkulu uthe kimi akho lutho ngeke usathi awukhulumi wena noNkulunkulu. Amen. Noma ngathi uJesu uthe kimi awuthi uJesu akakhulumi ikhuluma uNkulunkulu. Noma ngathi umoya oyingcwele uNkulunkulu wena ukabangembulela abazalwane imfihlakala ngazi noma ngikho yini. Wathi ngibona umuntu elayiduze ngakho ngoba yalele ngibona umuntu elayiduze kwakhe. Wathi njengoba ngathi nginishiya nomoya oyingcwele nganginishiya nami ngangiyokhumula inyama ngibuye sengumoya kimi. Ngibuye sengiphethe igama lokuthi ngingumoya oyingcwele ngoba ngangiyokhumula inyama lekade ngiyimbethe nginani kodwa mina nginani. Amen. Mawuthi moya ingcwele usho yena uJesu. Amen. Mawuthi Jesu usho moya ingcwele. Amen. Mawuthi Jesu usho uNkulunkulu. Amen. Ngenze lutho ushiya uNkulunkulu ngaphandle. Ngenze lutho ushiya uJesu ngaphandle. Ngenze lutho ushiya umoya ingcwele ngaphandle. Amen. Amen. Uthi mina ngingumvini. Uthi futhi lo mvini wona. Amen. Ikhona imvini engesiyona yona ephuzwayo namhlanje bethi baniphuzisa imvini kanti bathela ukufa mokini. Ngingumvini wona ubaba ungumlimi walomvini. Ngeke kube khona lo mvini ungalinywanga umdali weinto zonke. Amen. Kanti uJesu ukuthi mayeshinda kamshiya uNkulunkulu. Engabe wena mzalwane mawushinda uJesu uyamfaka na. Noma yiphi into oyikhulumayo uJesu uyamfaka na. Engabe mzalwane mawukhuluma umoya ingcwele uyamfaka na. Noma yiphi into oyenza uthi umoya ingcwele. Akukho uJesu akwenzayo. Amen. Athi baba ngicela labo ungabasusi la emhlabeni kodwa ubalonde khona. Ngoba Nkosi bazile ukuthi ngindodana yakho. Amen. Bambulelekile ukuthi mina ngiyindodana yakho. Bambulelekile ukuthi ngavela kuwe. Amen.
funda kubani yaku2 verse 2. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Amen. Yilelo nalelo gatsha elingatheli izithelo liyasuswa. Amen. Uyabona abazalwane uNkulunkulu wapha umuntu yonke into emhlabeni. Ngoba lento esikhuluma ngayo la siyayazi. Amen. Na uyayenza kwakho. Nge-15 nje July bazobe bethena abantu. Bethena ihlahla ukuthi manje seliyatwasa ihlobo. Sekufanele manje ihlahla sami ngisithene ukuze ihlahla sami sikwazi ukuthela kakhulu. Uma lehlahla singatheli sinonsense la ekhaya ngcono ngisisuse ngoba simosha indawo. Ukusisusa kwakhe lesihlahla esigawula esinquma siyoma uyasishisa. Umuntu loyo uwe loyo yimi loyo uJesu mangabe ngingenazithelo. Amen. Ngiyonqunywa noma kanjani mase ngifile. Khulunya indaba yangaphesha kwethu na. Amen. Noma kanjani uyonqunywa uome ufakwe esogweni ube izinkulu zesogo. Amen. Uma uba yiligatsha elingathelanga ithelo elungile kuNkulunkulu. Amen. Uyosha njengenkuni uyofutha njengenkuni. Amen. Funda 3. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Hlalani awufunde kuye futhi 2 yafunda. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Amen. Uyalihlunga ukuba lithelo kakhulu. Alihlungwaki kamnandi bazalwane. Into ebuhlungileyo ukuze uthele kakhulu uzodlula esaheni. Ukuze uthele kakhulu uzodlula egawulweni ngembazo. Ukuze uthele ukhale uyosibona isihlahla mabesaha siconsa amanzi izinyembezi kodwa emva kwalokho mase sithelile asibe sayicabanga leza inyembezi asibe sayicabanga lela sapha. Akungathi ngoba sikhola abazalwane sicabanga ukuthi sohamba kuTarot. Amen. Asizuhamba kuTarot. Kuzoba khona lapho sohamba khona kwehle kwiground. Thola ukuthi uyaqhuzuka uqukula ubabo futhi uyahlanjwa phansi kwenyawo. Siyathesta abazalwane. Amen. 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 Siyathestwa ngalezi nkosi. Thola ukuthi bazalwane uthestwa abanamadoda. Vukela indoda endlini into engakazuyibona. Amen. Vukela indoda ikuvukele ngempela ubone ukuthi hey cha isiphowe lesimanje. Sesingangibulala nokungibulala. Amen. Kodwa azi ukuthi test. Amen. Vukela izingane left and right. Sikuvukela ingane kube ngazazatha usakholwa kanti uyakholwa. Singafundi ingane kwazi umthetho wakho. Amen. Zithatha umuzi wakho ziwenze owazo. Azukuthi test le. Amen. Bazalwane ngifuna ukunitshela namhlanje ukuthi ngeke uyotestwa ngedakwa ngaphandle. Amen. Nikwazi lokho nikuthathe kakhulu namhlanje nikufake enhlizweni zenu ukuthi ngeke uyotestwa ngomuntu ongakhonwa. Amen. Ngeke kufike uhlanya lizokutesta. Amen. Uzotestwa kuye lo seduze kwakho. Uzotestwa kuye umzalwane owakhela. Amen. Asifundeni namhlanje ukuthi umzalwane mayisenzo ongafanele kimenzo okubi kimi. Angifunde namhlanje ukuthi test ngingamzoni ngithi inkosi ngicela ukuphasa kule test. Amen. Uthi ngicela ukuphasa kule test ngoba ngiyazi ukuthi lo mzalwane lona ngiyamazi uyakholwa ngiyamethemba kodwa namhlanje nangu uthi kimi. Musuwiso abazalwane ukuthi uzwe obani ukuthi bayakuhleba. Ngenkathi wena labo bazalwane bekuhleba wena unaqala kuNkulunkulu thandazela bona ukuthi baphenduke yiba bazo esiqogweni. Manje nawe uzobazalwane ukuthi bakuhleba nawe usunenzondo usho ukuthi uyabasupporta kule nhlebo yakho.
ungene ngani wena ngoba wena uhlebanga yiba abahlebile ngokuzwa nje ubani ukuthi uthe kuwe kade etshela ubani uthe kuwe usulimela usufila usayina senkonzweni ungene ngani wena lapho kuhluphapi lokho ngaphandle nawo mawuyihlebi nami ngiyahleba bayangihleba nje ngoba nami ngiyahleba ungahlupheka ke kodwa mawuzazi ukuthi wena uhlebe bekuhleba awunankinga wena Amen. mase sinjalo bazalwane sobe sesingene egiyeni eya ezulwini Amen. mawuzothi uphathwe kabi ngumzalwane uzuyigingci zasezulwini zigingciza la injabulo mawusathi uphathwe kabi umzalwane kuthi mayiqhamuka ukuhluleka nawe ukumbheka ubhekele akukali safanele ukuthulungisa lithi izwi lenkosi thanda isitha sakho thanda izitha zakho ukuthanda izitha zakho ukuzifisela kuhle kuzwakala emthandazweni wakho ngo12 ububulela izitha zakho ububulela ukuthi izitha zakho iphenduke ungabubulela izitha zakho ukuthi zife Amen. Amen. Uthi ngumvino wona uthi nina ningamagatsha. Amen. Uthi igatsha lingatheli izithelo uthi uyalihlungu lilahlela ngaphandle. Amen. Fanele maseningi amagatsha. Nimilile emvinini ngoNkulunkulu. Nimilile emvinini ngoJesu. Nibe ngamagatsha nina nithele phela. Amen. Musuba igatsha nje lingatheli. Amen. Enethela mzalwane ithelo ezizodleka enkonzweni zize ziyodleka emphakathini abantu baphenduke ngenxa ukuthi badla ithelo zakho ziyuphila ungabi nezithelo ezibulalayo ungumzalwane Amen. ungabi nezithelo eziwushevu Amen. abadla ithelo zakho bayafa khuleka namhlanje uthi bonke abadla ithelo zami sengiyiligatsha limile kuwe wena ungumvino wona ngimunca ubuKristu kulomvini ngimunca ubungcwele kulomvini ngimunca intethelelo kulomvini ngimunca uthando kulomvini Amen. ngimunca kulomvini ngoba kumile kunothando uJesu Amen. awabi nothando wena kanti uligatsha umile emvinini onguJesu khulekela namhlanje baza ukuthi igatsha lithele thele bafana bami lithele insizwa zami thele senizinsizwa bafana bami abafana la ngaphandle banihawela nina nazi banihalela ukuthi ayimasi ngaba yilaba bafana ungayitotosa inyama ube nayo inyama funda insizwa ezikhona evangelini Amen. eBhayibhelini oDaniela babengenayo imiswa ngoba babenayo imiswa kodwa babeyinqoba ngekwenza intando kaNkulunkulu Amen. oDavida babengenayo imiswa babenayo imiswa kodwa oDavida babelalela uNkulunkulu bebhekane noGoliath bahlukane nokuthi ngumfana kufanele kube ne-girlfriend benengqondo yokuthi mina ngifuna ngibulala uSathane bafana bamhlomana izikhali zamandla lithi thina sifuna ukubulala uSathane Amen. uSathane akazi ngathi akanisho njalo lithi uSathane akazi ngathi ukuthi kukhona abahlonyisa izikhali zasezulwini Amen. amen efika uSathane ngeyilingo ngapha nangapha kodwa kutholakala ukuthi mhlobo izikhali zamandla kaMoyingcwele Amen. asho njalo abasefeso Amen. amen Amen. uyafika kuSathane bazalwane ngikhumbula ngomunye unyaka omshumalikazi uShabuma Mshabalala beyosebenza ePick n Pay manje ama-flat lapha ama-flat adatshulwa ngesheet datshulwa ngesheet ama-flat lapha baqhathile eflatini kudabwe ngesheet hayi laba baqhashe nabo bona amadoda abo yena nomama babasa kanandoda bakho labasindisiwe
phela uzuthi awufuni ndoda yami la mina ngiyabhadala la sonke siyabhadala wena uhlalele ungayifune yakho hayi uthi umshumalikazi uRuru sisadla samnyakaza ishiti sisadla thina uthi bayaxoxa futhi labantu uthi i-actiniwe yazi yakhona yonke uthi sibasathe ngegama likaJesu ngegama likaJesu uthi ngabe siyababanga uthi kuphela esikudlile mabethi bafuna iflat kwenye indawo abalitholi babuyele lapho futhi babuya beza kimi hayi mama asisazi thina ukuthi senze njani ishiti liyavekuza lapha ngathi livekuzela nina yini livekuzela nini ishiti hoyibo kanti anikasindi nisenze ishiti livekuza anikabethelwa nina ngathi anikakho ngathi angakathi hambani njengamanje kusasa niye khona lapho mabethi bayaqala niqala ingoma ukuthi ihlengwe limnandi lelizwe nibe kumoya amanenza likhula lelikhulu musuthi ihlengwe kanti indlebe ilaleli ishiti liyavekuza hlabelelani nishaya izandla nithandaze nihlabe msalulibala nokuthi nizofunda ngoba uzothuthukisa usafunda indlebe yezo bangani umsindo manje bahamba baya kubaba bayothi hayi umama thina sizobika thina umamayi asimuzwa babuthi uthini ngayithulela ngathi kodwa nje ngezwe nje kusathi uthi ngizovuma uvekuza kweshidi ngiyanquma ngimfake ebhentshini ngoba kushuthi angakhona bahamba baya khona bafika mabefika bethi ishidi liyavekuza baqala iculo bathandaza bakhuleka baqala iculo laze laphela ishidi ukuvekuza lawo ntombazane yavuka ngakusasa yafuna iflat yathutha wafika umnikazi weflat wazothi wena Ruru wena ozogada lonke leli flat awuzubhadala uRuru wathatha bonke abazalwane bayohlala bonke kulelo flat ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzokujijelela njengomuntu ejijelela inkukhu embokazi akunjalo mfowethu uNkulunkulu akajijela uhlavu inkukhu izothi qhofo uyalanda amen athi landa lapha ngenkathi ulanda lapha uSathane athi ngeke athi ngeke uzabalaza uthi nyaya Sathane athi ngeke uthi nyaya Sathane uzufike amen wathi wena uzohlola yonke into la ukuthi right awusubhadala ingane yakhe kuzifunde edrobheni isihlala mahala yabona kodwa ngaba mubi ngenkathi ngithi hey wena yenza umpedela mina ishidi livekuzela wena kwaba buhlungu umama thina kasinaki umama kanandaba nathi khona ngazi ukuthi ayikho into ezokwenzeka kuwe mawumi ngakuye amen ngaqhubeka mina senihlanzekile ngezwi ngilikhulumeni mina hlalani kimi nami kini senihlanzeke kangaka senihlanjululwe kangaka savunyelwa ukuthi manje hlala kuye ukuze ungathithwa ilutho la yahlale kuwe amen ukuze ungathithwa ilutho amen bathandekayo amen hlala kuye naye uhleli ke bazalwane uhleli ke ngane zenkosi uyahlala kumuntu amen ingakho lokhu thina akasivumeli ukuthi mayihleli ukuthi sibuye siphuza amaphilisi amen ngoba iphilisi liyamnukela umoya amen awuvumeli umoya ongcwele ukuthi akavumelana nento enuka phela iphilisi liyanuka linuka kuze kunuka ngisho umkhamo walo mawusudla amen lifana nobhiya lifana nogoloko amen abaphuza ugoloko nje kunuka kuze kunuka ngisho umkhamo okhame etoilet amen manje
bazalwane kudingeka sihlale kuye silibandla laseManchester. Siyahamba ke bazalwane siya eNanda. Hamba uyokhuleka wemntaka baba wena unenhliziyo enejwabu encane. Siyaphakathi kwabantu la. Khulekela inhliziyo yakho. Uthi inhliziyo yami ingabi nejwabu. Ngingahamba ngihudula nje. Khulekela amehlo akho ukuthi angaboni noma yini. Abone konke nje kukuhle. Ngoba hayi ukuthi umzalwane mayenza into errong kuwe akakholwa uthunywe isitha ukuthi ubhadala imali engaka uyokhubeka eThekwini. Bhadala imali engaka uyokhuba abanye eThekwini. Sekuvunywa izono ngawe. Khuleka manje uthi Nkosi ngicela amehlami ngicela ulimi lami ngicela imicabango yami ngicela inhliziyo yami ngibe isithelo uNkulunkulu namhlanje ekhuluma ngesithelo mangidleke mababuya abantu bonke sobe sinabo laphana bedukuphila kimi besithelo ngilandelwa amafoni bethi mama. Amen. Asidleke bazalwane. Amen. Kuzobe kumenyiwe lapha nabantu abangakho. Asidleke. Amen. Sidleke kanzi Nkosi. Sidleke siyaphana ke bazalwane. Umzala bekhona into ayiphethe. Khona into ayiphethe nesandla sakhe. Khona into ayiphethe uthi Nkosi yolanda isibusiso. Uzokutshela uNkulunkulu ukuthi thatha lento ayiphethe uphela. Uzokutshela. Thathe lento ayiphethe mina mntaka baba. Ngenkathi umnike lento lo muntu lo ngeke abulibale. Noma ngabe ukuphi ngeke akukhohlwe. Yothi noma ngabe ukhuluma nami. Hawu wongikhonzela kuloya mama loyani imuphi lo mama lo muhle lo mude lona awubebade bebahle bonke ubani lona. Hayi mama ukhona mama ongibulisela kulo mzalwa nawo lo mzalwane uyakholusha ukhona. Uthonda ukhona isipoko sasenkonzweni. Atelo mzalwane uyakhupha lo mzalwane lo ongikhonzela. Hawu imuphi hayi khona nje ukhona musha ithi hayi ngokukhonzela. Ngoba yini mayigqoka lento noma ibona lento kufuka into ezithile kuye. Uthando luyenziwa bazalwane. Amen. Nombani ke la uphethe something. Ungaphatheki isikoro. uNkulunkulu phela mawuyophala yamuntu upha uNkulunkulu wemzane. Amen. Upha uNkulunkulu. Thina safundiswa ke nasematsheni ukuthi awubuyi ne-roll on. Awubuyi ne-Colgate. Awubuyi nensipho impela nje ugoqi insipho i-sunlight uyifaka esikhwameni uyegoli. Awu. Ugoqi i-sunlight. Imanzi sunlight uke ngicela iplastic. Ngicela iplastic uzoyenza le plastic i-coffee sunlight. Ngiyahamba ngegoli. Thatha uColgate ngiyahamba ngegoli. Into obuya nayo kwemzalo lesixubo kuphela. Perfumes konke asazi ngoba nishado ayazo kasale. Yonke into mina mzalwa. Mingane zikaba kumabasi. Mingane zikaZulu. Mibani. Now sina nebandla lapha esiyolivula elisha. Akelikhangwe nje. Ukuthi nje hey. Kanti abazalwane banjani? Amen. Uyabheka nje uNkulunkulu uyakutshengisa thatha leli jezi nikalo. Uyafika futhi kuye uyothi uNkulunkulu uthi ngikunikelele. uNkulunkulu uthi ngikubusise ngale. Amen. Uyomazi uNkulunkulu. Amen. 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 Kunjalo bazalwane siyaphana. Siyaphana. Asisho ukuthi siphana ngento enkulu ukuthi usuzothenga omaphilifa uzothenga. Lokho nje ukubona ukuthi umntaka baba umoya oyingcwele masegqokile lokhu kuyomfanele. Amen. Ungaphana nje ngalije lihle leje lama ngidala. Amen. Amen. Sihle lesikhathi sakho sihle kashe kahle. Hayi ukuthi ngempela uyophuma umzalwane uyophuma isikhathi esihlefukile. Hayi uJomupha uphu Jesu. Ngani nakho liyasho lithi ukuhlala kithi nathi sihlala kuthi. Amen. Umpha kanjani lento le? Siyaphana ke bazalwane siyahamba ke ngani zenkosi ukhuluma ogcina namhlanje. Umpha
Umphako. Sipheka ipapa la. Asidlani nezinkwa endleleni. Uyafika lapho usuqumbile isinkwa, siyodla izinkwa vele laphana. Usuqumbile manje maselilele nabazalwane usuyamosha lapha. Ulindele isinkwa. Amen. Amen. Siphatha lali papa. Siphatha lali khabishi. Siphatha lali spinishi. Siphatha lali nyama. Siphatha lali juice. Siphatha lana ama-aphula mawunawo. Awubona emasontweni phela sibuya khona. Lapha bahlala igroup lapha sebebhekene bodwa. Yeah. Bayadla nalapha igroup. Ongenayo umngane sehlofoza yedwa. Awudli umzakalehle ekhona eceleni kwakho. Sehlofoza yethu sehlofoza. Thina abazalwane esihluphekile ekade nje sinemali yogibela kuphela Nkosi yami sesiyophila ngalo Miss Smith eyayiphakwe emasontweni isipune sodwa. Bayasabahleli lapha nasebexoxa indaba behleka ama 100% amajuice inqwaba 100%. Kuyadliwa wena nje uthi angithinta nje ukuthi hayibo mina uyazi uNkulunkulu umuntu mayilambile uyangithinta uNkulunkulu. Ngishedlule estradini labo omkhonzi abadayisayo. Ngimlandesela ngasephuthuma ngithi woza uNkulunkulu uthi ulambile wena. Athi ntala lekusile mama abangithengeli nale emshanelo. Ngithi hlala lapha nje. Alithi yes. Amen. Yes. Amen. Umuntu akadli yedwa. Niphathe imphako ninayo ukuthi nizobhekelwa yithi. Niphathe imphako. Amen. Niphathe imphako. Amen. Amen. Nibeke kahle imphako yenu, nibeke kahle imphako yenu, nibeke kahle imphako. Mase kudliwa kuphathwa ama-plate bazalwane. Phathwa ama-plate. Angazi ukuthi azoba mangaphi obalwa abantu. Kufuneka lawa ayiphepha lokhu kwenu lokhu kuphakathi. Noma ngathengwa lokho kude lokho. Yeah. Phakwe lapho unikezwe. Siphaka into efanayo sonke sidla into efanayo. Ngaphandle ongayidli chicken uyayithola ibeef, ongayidli beef uyayithola ichicken. Amen. Siphakele obaba siyabagezisa. Siphethe indishi nethawula lokusula ngoba phela obaba ngithi mabe endlini encane babamba something. Amen. Ngiyaxolisa njalo. Ngiyaxolisa. Babamba something ngoba sebezobuya njalo usebamba inyama njalo siyajupula njalo. Sikhona singomama cha siyabagezisa ngale. Masifika lapha egarage kuphe Montrose. Montrose. Afika egarage iyabi bus ithuliti. Amen. Nami ngiyama ngohamba vangeli ngapha ngiyathi. Amen. Usathana uzosenzani? Namanje besiye bafana bami kade siyele Push ya. Benza abantu sabaphukudla bona labasegarage. Anisho into enjani? Yeah. Shumayeza. Nayizolo nilambile bathi silambile mina ngize. Sabachumayeza nje sisi. Bush kade siyebush baphendukile impela laba begarage baphenduka baze bathi anayo inkonzo lana. Ngani kokudla nje. Yeah. Ngani. Angibonanga ke. Amen. Amen. Mfana wami awuthandi sikuphakele singabazalwane. Abanye abaningi basenenkolelo ukuthi angikudla ukudla komuntu engamazi. Banenkolelo ayilona imnye kodwa bakhona bazi ukuthi uma udla ukudla komzalwane udla ukudla okuncane. Amen. Niphathe ukudla kube kahle konke nihlalisane kahle nimphathisane kahle ingubo kuyabanda. Bazalwane usuthatha i-odrop maye emhlanganweni. Amen. Usuthatha i-odrop. Uyabona laphana siyohamba ngo-12 ebusuku. Siyohamba ngo-12 ngoba senze ukuthi sifike ekseni. Sifike ekseni lapha siphuza itiye kube kuhle sigqoka awuhambi usugqokile ngoba uzoshwabana. Yabona anifundisa phela mina nguthisha mina. Amen. Uyagqokela nje noma yini. Uyafika laphana sithi ukusula sesigqoka kahle sesiya enkonzweni. Angithi ke lokhuzana eyangomgqibelo njengesonto kuphela. Amen. Usuzothatha onke amasuthu umfundisi. Kanti wenzoshintsha kangakungela. Akufanele uhambe nempahla yozubuye nazo ungayisebenzisanga. Amen. Ubuzopisha abantu bakaNkulunkulu nje mahala. Kodwa izinto zasebusika abazalwane izulu asisalithembi.
into yasebusiko yoyigqoka lapha iphathe nento yasehloko yoyigqoka lapha iphathe sihambile khona masaye Bushbuckridge kuyashisa kuyandawo kodwa sigodole sisafa ubaba umfundisi ngizangamboleka ijazi lami abantu bayambuka phela ijazi lomuntu osifandana neinkinobho iqhamuka ngala lamfanela kodwa lamfanela ngobugqobo washumayela ngalo amen manje ungaliyeka ijazi ungayiyeka ijacket efudumele futhi special ebusuku amen musuphatha ingubo eziningi phatha nje ingubo encane oyindlala phansi etendeni nengaphezulu ngoba lapha ngeke kulalo bazalwane lapha iyoni ngempela umshawushile amen ngoba ebusuku kuyodedelwa abantu abasha mabeqeda abantu abasha kudedelwe amagama esiqhenqe amen angazi ukuthi nobenze njalo umthetho yabona sekufanele ukuthi siqale iculo njengaseyoni sikufale qale iculo amen manje mina ngibona ngathi nje solala mhlambe ngabo 4-3 la manje ungaze uphathe ingubo eziningi kangaka uyolala nje uyoquba kube njalo ke ithandwa zezulu egameni lenkosi amen amen